Ingxenye yokuqala la sibuyela khona sibuyekeza umthetho wendalo ukuze wonke umuntu ezoba nolwazi lwalento esibiza ngomthetho wendalo. Ngaphambi kokuba siqale-ke, ngizothanda ukuthi sibheke lezi ngxenyana ezibalulekile. Kungabe bangaki abantu abaqalayo ukuzwa ngalesi hlokwane esisithintayo namhlanje somthetho wendalo? Noma mhlawumbe izinto engike ngakhuluma ngazo ngaphambilini. Uzobhala-ke kuma-comments usazise ukuthi wena umusha noma mhlambe lokhu esizokhuluma ngakho kuwumthetho wendalo yinto vele usuyazo osuke wayizwa ngaphambilini. Ake ngizwe-ke futhi bangaki abantu abezwa sengazuthi le ndlela esiphila ngayo la emhlabeni ifanele ngale ndlela esiyiphilayo, kufanele vele siphile kanje. Noma bakhona abantu abanombuzo ukuthi le ndlela esiphila ngayo ayifanele, kukhona into e-wrong ngale ndlela esiphila ngayo. Nakhona ngizocela nibhale kuma-comments usho ukuthi wena, hhayi le ndlela esiyiphilayo iyona ndlela okwena obona ukuthi abantu abaphile ngayo, noma mhlawumbe uzwe engazuthi kukhona u-wrong khona ngale ndlela esiphila ngayo sabantu. Okunye-ke akukho kusha ozokuzwa njengoba ngizobe ngenza le presentation. Ngike ngayenza eminyakeni emibili engaphambilini, 2023. Namhlanje u-2026, 17 January. Kodwa ngizobe ngikhuluma ngento efanayo, kusho ukuthi-ke fundisa umqondo wakho ukuthi ungazami ukubheka into entsha ngoba siyazi ukuthi umqondo wethu uyayithanda into entsha. Abanye bazothi-ke hhayi, ayikho into entsha oyishoyo, vele ayikho into entsha engizokhuluma ngayo. Konke lokho engizokusho sengake ngakusho mina ngaphambilini, nabanye abantu sebake bakusho befundisa ngento efanayo. So ungacabangi ukuthi khona into ozoyizwa ngoba ayikho into entsha ngaphansi komthunzi welanga. Babekhona ngo-1960 babekhuluma ngalezi zinto baze bashona no-Neville Goddard, kodwa nanamhlanje sisazolike lezi zinto. Lokho kusho ukuthi-ke siyazi ukuthi neqiniso lilodwa nje. Futhi lingunaphakade alizoshintshiswa ukuthi u-2026 namhlanje wena ubufuna ukuthi iqiniso libekwe ngenye indlela. Iqiniso lilodwa nje, kade labakhona futhi liyohlezi likhona. Okusele ukuthi thina sili-discover-ishe ukuze sizokwazi ukuthi siliqonde. Baningi-ke abantu abazophatheka kabi noma mhlambe bangayithandi indlela engikhuluma ngayo ngoba amagama athize engizobe ngikhuluma ngirifeya kuwo ngokwendlela yamagama ayiwona wona, mhlawumbe abanye kuzobaphatha kabi. Isibonelo nje, thina sithi abantu bayasebenza kodwa abantu abasebenzi, abantu bayizigqila. So ngizokhuluma kakhulu ngalezo zinto ngoba ugqila ngiwabeke amagama njengoba enjalo, hhayi ngale ndlela ofisa wena ukuthi abe ngakhona. Angikwenzi lokhu ngoba ngifuna ukuba odumile, noma ngifuna ukuthandwa wuwe, noma ngifuna ukwenza abangani, noma ngifuna ukwenza imali. Cha, lokhu engikukhulumayo ngikwenza ngoba kuyinto engiyibonayo ifanele ukuthi ngikhulume ngayo esikhathini samanje, ngoba noma ngike ngayisho ngaphambilini 2026, uMark-Phasa wayeyiphrizenta le presentation efanayo ngo-2013. Kodwa nanamhlanje ngo-2026 abantu abakayiboni inkinga esibhekene nayo edinga ukuthi sishintshe ukwenza ukuze sizofinyelela ekutheni indlela esiphila ngayo noma esi-experience-a ngayo impilo ibe ngale ndlela esigculisayo, nangale ndlela esithi sifuna ibe ngakhona uma sisho ngemlomo nokwey'fiso zethu. Uma-ke wena kukhona mhlambe okuzokuphatha kabi kulezo zinto engizongisho, kulungile, phatheka kabi, kodwa iqiniso kube yilona ozolicosha kulokho esizokhuluma ngakho. Uma-ke unesifiso sokucosha okuthize kule presentation, u-part 1 lo. Beka eceleni indlela obona ngayo ubumina. Mhlawumbe ubona ukuthi noma ngifake ama-extension akufanele ngabe ngikhuluma ngomthetho wendalo. Kube eceleni ukuthi mhlambe umlomo wami utshekile, noma ngimnyama, indlela engibukeka ngayo, noma izwi lami awulithandi ngoba liyanswininiza. Kubeke eceleni konke lokho ngoba lezo zinto zizokudidisa ekutheni ungalizwa leli qiniso engiliphethe kule presentation. Okubalulekile ulwazi olula, hhayi mina. Okunye zigade uma kunalento ethi kuwe, hhayi uyabheda lo, uyabheda lo,
usebenzise imizwa yakho ngale ndlela ojwayele ukuyisebenzisa ngayo, ngoba iningi labantu siyi-sensate society, yonke into siyithatha ngokuthi lento ingenza ngizizwe kanjani. Hawu, ayingidansisi lento, ayingijabulisi, okusho ukuthi angiyithandi. Susa zonke lezo zinto uyibeke eceleni, iba aware ukuthi uma kukhona into ekufikelayo ephathelene nemizwa, uvele uyibeke nje eceleni ngoba ayizukwenza ukuthi uqonde ube nokwamukela lolu lwazi, noma ungeze ulamukela ngokuphelele, kodwa fanele ube skeptical, kodwa futhi ube willing ukuyizwa le information. Ungabi umuntu ogullible ovuma zonke, ngoba mawenza njalo usuke ungasebenzisi umqondo wakhe ngendlela efanele. Kubeke eceleni-ke konke lokho, imizwa yakho ungayisebenzisi kule presentation. Kanti-ke le nkulumo engizokhuluma ngayo akuyona ividiyo ezokhuluma icacisele ngobuphelela kwalento esiyibiza ngomthetho wendalo. Iyingxenye yezahluko nezahluko engizomane ngizithinta njengoba siqhubeka. Wena okwakho ukuthi ucoshe kule video uphinde udlulele kwividiyo elandela le, ukuze uzokwazi ukuthi ulandele kahle konke okufanele ukuthi ukufunde makuza kumthetho wendalo. Lokho kusho ukuthi-ke abantu angizobaphendula ukuze ngingazuphazamisa ukuhleleka kwamavidiyo nokulandelwana kwawo, ukuze sizokwazi ukuthi sifundisane ngendlela yokuthi isigaba siyadlula kule topic singena kwenye elandelayo eyandulela le esizophinde sikhulume ngayo, ukuze konke kuzohamba kahle kuhleleke, ukuze sizoqonda kahle yonke lento. Akuyona into yokuthi uyithathe nje ukuthi hhayi-ke le video ayingizwanga ukuthi lo Sisi ubethini. Le video icacisa lokho ukuthi you must take le video njengesingeniso sale ezolandela, kanjalo nale ezophinde ilandele yandulelwa yenye, izolandelwa yenye. Ukhokhile idatha lakho, yebo. Musu ucomplaina-ke ngedatha lakho ukuthi awuzwanga lutho, ngiyachazela. Akuyona ividiyo ephelele le ezokufundisa yonke into. Thatha le video ubheke eyandulelayo, ubheke elandelayo. Sibheka wona-ke umthetho wendalo ngoba iwona law of attraction-ke lo esizowuthinta-ke manje, nokuthi siwu-aplaya kanjani ey'mpilweni zethu, okuyi-presentation kaMark Passio ekhona kuwebsayithi yakhe ethi What on Earth is Happening. Ikhona naku-YouTube kulabo abafisa ukuthi bayiqonde ngesiNgisi. Le ngiyenza ngoba ngiyaqonda ukuthi iningi lethu ngokwe-language ziningi izinto ezivalelekela kuzo ngaphandle ngenxa yolimi esingakwazi ukuliqonda lwesiNgisi. Sobeka-ke senze nezibonelo ezihambiselana nathi sabantu bala eNingizimu Afrika, ukuze sizoqonda ukuthi yini umthetho wendalo, yini kona lokho. God's law, natural law, law of attraction, into eyodwa leyo. Siselapho-ke kukhona ingxenye ebizwa ngokufundiseka. Kukhona abantu abangakwazi ukufundiseka, kukhona abantu abakwazi ukufundiseka. Indlela noma izinga lokufundiseka komuntu nomuntu lizolala kakhulu ekutheni loyo muntu umqondo wakhe uvuleke kangakanani noma uvaleleke kangakanani. Uma umuntu ezokwazi ukuthi efundiseke, kuzofanele ukuthi abe ne-balance phakathi kokuthi ayi lento angiyazi, kodwa ake ngiyizwe le ntombazane ukuthi ithini. Uzokwazi-ke ukuthi ufunde lapho ngoba unakho ukuvuleleka noma lento ungahambiselani nayo ngqo zibekwa. Abantu abangakwazi ukufundiseka-ke yilaba abaneqolo abagqajayo, nalaba abantu abathi nje hey lento nje akukho sayensi, akukho professor ongitshele ngalento, kusho ukuthi lento angizuyilalela. Nalabo futhi abangafundiseki abantu yilaba abantu abahlezi bona abawovuma zonke. Umuntu owuvuma zonke akakwazi ukufundiseka. Abantu abawovuma zonke laba abagcwele emasontweni, abakholelwa yonke into, abakholelwa obushiri, abakholelwa yonke into nalamasonto afikayo, ngoba ba-vulnerable, bane-naivete, ba-gullible. Bayakwazi ukuthi kudlaleke ngabo kalula. Zigadeke wena ukuthi ngabe ulaphi nezinga lokufundiseka, u-low noma ukwi-high teachability.